Mkhulu kudu. Oh, siyakhuleka ke madoda, siyakhuleka madoda, siyakhuleka madoda. Sikhuleka madoda, senze nawo ukukhanya, socela ukukhanya, sicela ke kwaba behamba izimpi nabo. Kuthi nabo besikhanyisele nazi ibani. Siyilalise phansi ke ngoba kwanazo lezi bogogo nomkhulu lele limhlophe neliyela livuthi sibonile ukuthi hayi asikho ke manje isidingo sokuthi sidesi sikhanyisa kungaze kuphele nomlilo nawo ngaze ubhamuka kakhulu ubhamuka amalangabe. Lo msebenzi kosuku uzenzela wona kanje uyibonela indawo hayi madoda hayi makhosi amakhulu ningafuthi amalangabe madoda fanele nishunqe ningafuthi amalangabe makhosi. Uyibonela indawo nawe uhambe uyokwenza kanje. Ngabe umthandazi, ngabe inyanga ke ziyakwenza lokhu nabathandazi abantu abasebenza ngabantu. Behlale bekwenze lokhu umuntu eyinika isikhathi ehambe yokusebenza umsebenzi ukuthi ekhanyisele isidalwa sakhe nesakubone sithunywa kuphi na eNtabeni noma kuphi nasemanzini sikwenza konke. Lokhu kuyakusiza ke ekuthenini ngisho izitha ziyaqhela ngoba ukhanyisa nawo amakhandlela ingane eyithandwa izalukazi nawe eyithunywa ogogo nomkhulu yonke lento ngisazoke ngalifeza amakhandlela ikhandlela ngalinye ukuthi lisuke lisho ukuthini nangokuhlukahlukana kweimpepho ukuthi iyiphi impepho kahle kahle osuke uyidinga uma uphahla nokuhlukahlukana kwazo kodwa impepho nje ayinankinga isikhathi esiningi ayinayo inkinga. Siyakhuleka ke madoda sithi hayi umsebenzi eNtabeni uyenzeka ukukhanya nazi ihlahla nali ihlathi engikulona namhlanje ake ngiphumileke nami ngizosebenza la ngizocela lokho engizokucela ngizophakamisa lokho engizokuphakamisa ngeke ngiphakamise kumnyama fanele ngikhanyise ngicele lokho engikucelayo ke kulabe engicela kubo. Siyacela ukuthi lokhu kuyasiza kakhulu mangabe ujwayele ukusho uyibonela indawo esigangi ngisho ubona indawo enjani uhambe uyokhuleka uhambe uyothandaza uhambe uyophahla khona thina ke sisebenzisa igama kakhulu lokuphahla uhambe uyophahla khona ucela abakini ngisho thwekha kini uyabona uyafisa ukwenza izinto mhlambe kunihlukene phakathi nangokwezinkolo nangokweinkolelo uhambe uyozenzela lento wedwa. Uma ubona ukuthi vele amakhandleleni awazi kahle hle nempepho ungayiyeka usebenzisa amakhandlela amhlophe ebe7 ucele ukhuleke nempepho ke kusungayifaka usungayisebenzisa mawuthi wena uyabona ukuthi wena ekhaya iyasetshenziswa noma ingasetshenziswa impepho uyakwazi ukuyisebenzisela wena nje ayinankinga. Nami ngizocela ke la kogogo nomkhulu ukuthi ke bengikhanyisela indlela ngiphakama umsebenzi uphakame uye phambili uqhubekele phambili umsebenzi wabo. Mina nginawo umsebenzi engiwenzayo umsebenzi wabo. Siyakhuleka ke bogogo nomkhulu siyathokoza.